asikuningelele sikwamukele. Upastor Wingile ubechaza amaphupho. Kodwa-ke nako kubalulekile. Sinabantu abawu-50 abangamamemba le channel. Kuphela. Just 50, not 50,000, not 15,000, 50. Yibo sina 50, sinabantu abafona nsuku zonke. Enakubona lantu abangamamemba. Enakubona lantu abanikelayo kwi-channel. So siyacela ukuthi kuthole kukuhle ukuthi unikele kwi-channel uma usizakala. Yabona? Ikakhulukazi uma ukuthi uyafona futhi uyasifonela. Yabona? Ngoba uma uselekelela ngalomnikelo nawo uhamba ibanga elide uselekelele ey'ntweni ey'ningi, yabona? Siyacela awungu-WhatsApp nangebhadi nangephutha. Thatha i-airtime, ufake i-airtime, ufone phela. Kusuka ngo-9 ka-5 ntambama from Monday to Friday kuphela. Unonjabulo Mbaza acela ukubuza Pastor, uma upopha kumuntu ongasekho ekuthethisa wena ukuthi ukuthina, ubethethiswa kumuntu ongasekho. You can be shouted by 86 the person. Nake singakusho 1 ngokwesintu uma uphupha umufi upha uthathwa njengoluku uma ekuthethisa ngoba lusengathi lungenzeka uyaqwashiswa ukuthi uqaphele futhi uguquke ngoba-ke uphila ngendlela engamukelekile neletha ukungcola noma engcolisa-ke idalwa ezikwembethe uma kungukuthi wena umuntu kamoya, yabona? So uma umuntu kamoya ungaphili ngendlela efanele ukuphila ngayo bangakuthethisa. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umufi futhi kuwupha lume ekuthethisa lungabuye liveze ukuthi ngenzeka uyakhuza ngoba wenza kabi-ke, wenza okungalungile, unamaphutha neyiphambeko ezingase zikufake engozini uma ungashintshi ukwenza nokusiphatha kwakho. So omunye ingoba enamaphutha yena nje empilweni yakhe, indlela aphila ngayo inobungozi. 3 kuyenzeka umphupha umufi ubupha lume ekuthethisa ngasho ukuthi kungenzeka umufi washona engakuthandisisi, engakuzwisisi futhi azange nibulungise lobo butha ngesikhathi saphila. Omunye kuyenzeka ithethiswa ngoba vele lo muntu ushone ningazwani, engakufuni, angeke bese vela kahle. Abanye babalelo ukuthi ukuthi vele mina ugogo washona engangithandisisi kuba vale njalo ngithethisa noma esaphilwe ngithethisa, yabona? Umkhulu wayevele nje esaphile ethethe engakufuni. Uzoqhubeka lapho ngoba lento inazange ni-address ngesikhathi saphila. Number 4 kwabanye uma uphupha umufi uPawulu ubekuthethisa lokwasho ukuthi kungenzeka okukhona okulindele ukuthi ukwenze kodwa awukwenzi, okungaba ukulandela ubizo noma ukulungisa umsamo okanye ukwenza inhlambuluko yeyidalwa noma yabaphilayo okanye okunye okwaziyo kodwa olokuziba ungakwenzi wena bese bekuthethisa-ke, yabona? Siyabonga-ke besibheka la kuthethiswa umuntu ongasekho ukuthi naku singakusho thina. Kodwa-ke abanye abantu bangabe be-edo kwabo-ke bethi hayi ivele kuningi ongashiwo, ingakho mina ngibale ukwaba yi-4. Siyabonga.